June 16, 1976, 50 years looking back. That's why we are commemorating youth. Yeah, then to this day's youth. Ngabazalwane ngapha, the chosen in Christ. As we said, we are here celebrating Ubu Youth bethu okanye Ubu Youth baseMzansi. Check the background, is buzzing. Sizoloke sihambe nabo njalo, we're going to do walk and so forth, but I'm not here to say more. Laba bazozisho sisizisho ukuthi ubani, especially ukuthi she's one also of our organizers, and then nangapha sizozisho ukuthi ubani and why we were here, what's happening. Good morning. Good morning, good people. Gama lami ngukhululiwe ngokaHlatshwayo ngisonta eChosen in Christ. Njengalamhlanje kune community outreach esiyenzayo as youth yaseChosen in Christ. Sizosuka la siye eyethu mall. But mina bathe ngibo program direct. Yeah. Okay. Yeah, so I'm looking forward nje. Kuthi ngoba ngithi bathi youth khona nabantwana ngiyathanda ukuspend isikhathi nabantwana. Wow, okay. Before I let you go, ithini message yakho ungayinikeza youth of today? Ungabudelela ubusha bakho, ungavuma umuntu adelele ubusha bakho. Morning babatha okhuluma lana uhlenga kaHlatshwayo, one of the youth members Chosen in Christ elabakhethiweyo sizobungaza intsha namhlanje. We've got soup kitchen and we've got fun walkie iyenzale ukuthi sizogqugquzela abantu besonto nabantu bomphakathi futhi ukuthi exercise important kakhulu. Soup kitchen siyenzela ukuthi we want to attract abantu bomphakathi ukuthi izane esontweni. Isontweni kuyadliwa. Isontweni kuyadliwa. Every Sunday. Yazisebenza sizayona. Iyadlala. No, but it's a beautiful day. Kuzoba khona ngisho lama-church just to encourage ukuthi girl child ziphathe kahle, girl child zigcine. Ne-pet drive is so important in South Africa. You know ukuthi ama-pets are not free. Into esiyilelayo kakhulu ukuthi ama-pets manje be free because there are people who are underprivileged, and amantombazane amaningi esiwaziyo bagcine bangayanga esikoleni ngenxa yokuthi basesikhathini. So we are encouraging ukuthi abazali mabeza namhlanje nabantu bomphakathi beze ngama-pets bazonikela. Ngiyabonga kakhulu. To a message youth here today, what can you tell them? Message yami ukuthi youth, when a youth member, ikusasa lakho lisezandleni zakho. After i-government sekufeyilile, so kumele ubheke uNkulunkulu. Ubheke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukuphe maphi amakhono uwasebenzise ukuthi nawe ube kusimo lesi esikahle, so that you can bring stability into your own life. Yeah, IK International better than them. You have to bring more stability to yourself. Lalela, go to YouTube, more Zion music. You like and subscribe. Don't forget to comment. TikTok, Engaging Life. Don't forget again every Thursday 6 until 9, the Sons of Azania, Engaging Life, where life matters.